Ngisacela ukubengelela uMango Thobane esangoma esipulonye ezinye esipulawa amathambo. Umphathi wakhobala usandla sensimbi. Sobo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Ndilatshelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. La into engifisa ukuyichaza. Kunabantu uthola ukuthi emakhaya bahlushwa yini izilwane. Nezipoka basalali bakhala nokuthi banemuncu banazo zonke izinto. Khuluma ngabantu abanjalo la. Uzothola ukuthi nina nahamba nalanda umelaphi wendabuko nathi akazobethela noma 4 years iminyaka eseyandlula khona lapho. Dala namlanda nathi akazobethela enze yonke into ekhaya. Lo muntu wafika wabethela ngezilwane wangantshena. Nina ekhaya nilala izilwane. Nina ekhaya ukudla kuyashesha ukuphela. Nina ekhaya phezulu kwezindlu kuba ngathi unomuntu othela inhlabathi. Kuba kuningi okwenzakalayo. Kunabantu abathi mabebethela bebethele ngezilwane bengantsheli. Abanye beze bethi hayi anibothela amanzi endaweni ethize njalo ngesikhathi esithize noma bethi anibothatha ini izitsha zenu noma nibe yaphansi kwesihlahla. Kuba kuningi nje abakushoyo. Lapho nisuke niphakela nina ningazi. Futhi nithwele nina nazi kulelo khaya. Nithi mase ningasayenzi leyo nto noma thola ukuthi mase ningasayenzi leyo nto mase ziyaqala izilwane ziyaniphendukela lapha ekhaya. Mase nithi hayi thina ekhaya salale niloyiwe kanti cha niloywanga. Yini enalanda umuntu wawazo nifakela ini isithwalo noma izilwane ekhaya. Baningi abantu abanemizi enjalo. Abanye abagani kuba kuningi ukuganwa ekhaya ngabikho into eqhubakalayo. Ngesimo sokuthini nina nalanda into nithi nizobethela umuzi kanti lo muntu wanifakela into ethize. Lento senzoyiphakela njalo mana sakwenzi lokho mesiphendukela nina bese nithi nina niloyiwe. Kukhona nokunye ethola ukuthi kuze kuthiwa kuleli ekhaya kuyathakathwa kanti nina nenzwa izinto ezikanjalo. Namashwa nje namabhadi ninesigcwagcwa ayikho into enganifanele imbi manibizwa ngayo ukulelo khaya. Yilokhu kulanda abantu ningabuzi ningazi. Yabo kanti kuhle ukuthi into noma ungayazi ubuze ukuthi njengoba uzosifakela le khonkwane uzobethela ekhaya ubethela ngani idlozi noma izilwane noma yini. Ungajabuleli ukuthula. Jabulela ukuthi lento yinto engeke iniphendukele. Nabo omunye kuyenza ukuthi vele efike nibone hayi lokho afika ubani la ekhaya kunokuthula. After 3 years kuzobe kusekhona ukuthula. Singabojabuliswa izinto zesikhashana. Asijabuliswa kwento ukuthi ihambe kahle ihlangane nedlozi. Thola ukuthi abanye ngisho idlozi alisangeni ngoba bavumela izilwane zingene ekhaya. Sebefaka abantu abadala kwaze kwaphinda phindeka abangeni. Bafaka abantu abadala bengene bephinde beyiphumele. Bafaka izilwane eqala ukuthi bezobethelwa ngezilwane. Ilokho nje enqondo ukuthi abantu izinto kufanele beyisole bezazi. La angixabanisi kodwa ngizama ukukhulisa abantu babone ukuthi kunezinto ongayijabulela okwesikhashana kanti kusasa zizonginika inkinga. Kusasa sezobe sezinzima nokuthi uyikhiphe. Yikho ke ngithi ke abantu abakwazi lokho bek understand. Siyathokoza uMango Thobane.